Sanibonani, sithemba ukuthi siyaphila, sagcinekile emseni kaNkulunkulu. Njengoba sazi ukuthi kusasa siyabhala engineering drawing N3, benginesifiso ukuthi sibambe nje i-revision encinyana emva kokuthi sibhale. Okay, ngoba phela enye into efike ibe inkinga yazi ukuthi uyafeyila wazi kwesinye isikhathi kube ukuthi ama-tips mhlawumbe obunganawo noma amacebo ukuthi iphepha ungali-attack-a ngayiphi indlela. Ufeyile wazi, yabo, wazi ukuthi hayi mina i-drawing ukuthi ngiyayazi kodwa ufeyile, yabo. So kubalulekile ukuthi sicebisane nomunye onombono ohlukile angasifakela wona phansi ukuthi hayi mina ngenze kanje kanje, ikona okungisebenzelayo. Okay, nayi layout yephepha lethu. Question 1 kuba i-freehand, question 2 i-sectional drawing, question 3 assembly drawing, question 4 detailed drawing, question 5 isometric or perspective. Okay, masibheka ama-marks, assembly drawing iyona nama-marks amaningi, ilandelwa i-detail drawing ilandelwa ngo-20 mark, or ilandela i-sectional drawing ilandela ngo-25, ilandela i-detail ilandela ngo-21. Okay, kusho nje mawazi lawo mabili kahle kahle, hayi soncingile wabamba question 2 no-3. Question 1 vele kumele uyitholele noma u-8 noma u-9 10 lapho i-freehand into ozobe uyinikeziwe phambi kwakho, qala nje ngayo. Akumele futhi ikuthathe isikhathi esi-more than 15 minutes ukuyenza ngoba phela into ezobe iphambi kwakho, yabo. Uyithathele u-8 marks, abanye bayothathela u-10 marks, asilingani vele, yabo. So no-10 lapha ekuqaleni uyabuya uzoqhwashalazela question 2 no-3, yabona. Qambe uyofika ku-4 khona sekukhona okuphathekayo, so uyayibona unqubekela phambili. Question 5 mawukuthi awuwazi uyeke, because uma ubheka kahle i-isometric vele ifuna ube umuntu ogudi ku-imagination, like okhona uku-imagine izinto, yabo. I-drawing uma uyinikeziwe leya ngale ndlela abasuke bekunikeze ngayo wena, kumele ukwazi uku-imagine fast ukuthi okay uma isihlangene sikwi-isometric kuyobe kuyinto kanjani, yabo. Uma ukuthi gudi ungayidweba, uma ukuthi awukho gudi ungaqala nge-isometric box udwebe la uphela khona endleleni, uyashiya kanjalo, ngeke ungaphumi no-5, yabo. Ushiya kanjalo, ilokho engingakusho. Ngoba waqala nge-isometric kanti vele kumnyama noma ayikhanyi, yabona. Hey, ngawuspend 1 hour 30 minutes wenza yona, ijike futhi ingabi yona, yabona. Lapho vele usu-applyela ukufeyila, Okay, ngaphandle kokuchitha isikhathi engicabanga ukuthi kubalulekile sizokwenza. Okay, assembly ngeke ngayenza before assembly drawing, ngayiposta ku-YouTube channel, but koke yaka-mechanical drafting and for, but yeah, zonke izinto ziyafana. Okay, njengamanje into esizoyenza sizoqala nge-assembly silandele nge-sectional drawing. Okay, isho ukuthi sizoqala ngokwenza i-assembly drawing ebese siza nge-sectional drawing. But before siqale i-assembly drawing yethu, ngibonile ukuthi baningi abasalayo kuma-basics ayo. Okay, sizofunda kuqala ukudweba i-bolt and nut ngendlela okuyiyona yona, yabo. Ngaphandle kokuchitha isikhathi asizameni nje ukwenza njalo. Okay, nakho-ke kubalulekile la ekudwebeni i-bolt ne-nut. Okay, ngicabanga ukuthi sonke siyabona. Okay, ukudweba leya circle yethu leya lezo silekelela ekwenzeni i-hexagon le, yayibona le circle yethu. Sizothi 1.5 times u-D. U-D umeleni? Umele u-M wethu. Okay, let's say sino M20 bolt, M20, u-D umele u-M.
should la esikhundleni sa D ngizosubstitute u20 M20 bolt. Okay, asenze example ongcono, siyenze phansi siyibone, siyenze phansi siyibone. Okay, yeah, yilona esizokwenza ngalo ukuthi sibone embanini. Funa vele sibe silidwebu 30 times 1.5, it's 45. Okay, yeah, asenza M30. Draw M30 bolt. Alright, okay, masiqala nje, siqala into esizoyenza ukuthi sithi masiqala into esizoyenza, number 1 sizothi 1.5 times D. Okay, number 1 lo 1.5 times D, 1.5 ud ilo le number le bangale kwa M. Okay, so should ud wethu in this case u30. Okay, so sizoba no 1.5 times 30 sithole u45. U45 i-diameter yaleya circle esilekelelayo ukudweba i-hexagon yethu. Okay, so asiqaleni-ke manje. I-diameter yale circle esilekelela ukudweba i-hexagon sithe ubani? U45. Okay, u45 masimdivide ngo2 sithola bani? 22 point something, 22.5. Okay, shuthi compass yethu ivula kuleyo number leyo. Alright, okay, before siqale mina senze i-center line kuyiyona ezosikhombisa ukuthi soyiqalaphi i-drawing yethu noma ngophi nje. Okay, wathi ngenze i-center line, cabanga ukuthi kuyabonakala. Okay, kuyabonakala. Compass yethu bese siyivulileke ku-half wale diameter yethu lesiyitholile. Diameter le circle yethu ezosilekelela ukuthola i-hexagon yethu. Okay, sasesiyidweba-ke. Compass yethu siyivule ku-22.5 if I'm not mistaken. Sayidweba i-circle yethu. Okay, then istage esilandelayo, circle yethu ayigqamanga but ngiyenzela ukuthi sibone, yabona. Ngizodweba uline oyi-tangent la, kusho ukuthi uzothinta i-circle yami ngayi-1. Ngudweba udlule uye ngapha nangapha. Okay, siyabona ngithi nangapha phezulu futhi ngenza kanjalo, ngidweba uline oyi-tangent, ngudweba udlule uye ngapha nangapha. Okay, then step esilandelayo, ngidwebe uline oyi-tangent la kwi-circle yami. Angazi noma siyabona sendawo. Yebo, uline wami uzoba yi-tangent la, kuyabonakala ngithi. Nala ngiphinde ngidwebe uline ozoba yi-tangent kwi-circle yami, usho ukuthi uyithinta kayi-1 i-circle lo line. Uma usuyithinta kabili awusayona i-tangent, usuyi-second. If sikhumbula kahle kwi-math yethu Euclidean noma yini. Okay, nangapha futhi senze kanjalo, nangapha siphinde senze kanjalo. Siyabona? Okay, esingakudingi sesingaku-eraser, but i-hexagon yethu sesiyayibona ngithi okuyikona okubalulekile kwamanje.
Okay, sigqamise hexagon yethu. Sigqamise hexagon yethu. Ngizama ukushesha nje. Isikhathi sadlala singekho kanti yini. Okay, right. Then somewhere la ngehle nje ngivulele ispace into yethu, ngidebe line horizontal noma nguphi. Line horizontal kanje. Right, then ngizoprojecta manje. Wait. Okay, yeah. Then ukulandela ukuprojecta ama-point from le hexagon yami. Yabo. Right, siyabona ngithi projecte kanjani ama-point ethu. Wathi ngizama ukuqamisa. Awaqamanga kodwa senzela ukuthi angithi kubonakala. Ngazi ukuthi hayi mina ngibone nje siphelile. Okay, then i-calculation elilandelayo lithini? Lifuna ini? Calculation elilandelayo lizofuna i-height yebhawodi lethu. Number 2, height yebhawodi kusho ukuthi ukulona kwalo la, ikhanda lebhawodi lethu, ukuvuleka kwalo, ukuba lide kwalo, 0.7 times d. ud siyamazi njalo 0.7 times 30 because besinikezwe ibhawodi lethu ukuthi liwu-m 30. So sizoba no 0.7 times 30, sithole bani? Sithole 21. Okay, cabanga ukuthi kezwakala-ke. Shuthi u-21 ukuphakama kwelona lethu kwebhawodi lethu, 21 somewhere la, imaja ngisuka lapho. Okay, shuthi ibhawodi lethu likangaka. Okay, then kusho ukuthi-ke manje into engitsheleka yona nje kamanje ukuthi lokhu ngiyaku-erase manje. Siyabona ukuthi ngizama ukushesha bakwethu.